Ngiyanibingelela yonke indawo lapha nikhona enibukela uDr. Gumgum Channel. Sisithi asibuye namhlanje. Kunebhodlela elikwazi ukutholakala la ekhaya elisiza kakhulu. Uma ulifuna leli bhodlela la ekhaya, igama lalo uvula impilo. Why sithi uvula impilo? Leli bhodlela ngithanda ukuninikeza umuntu one-challenge yezinto zakhe ezimile, engayindawo, yezinto zakhe ezivalekile, ezingayindawo ngokwempilo. Lenzani leli bhodlela? Leli bhodlela livula impilo yakho, li-fast track izinto ozenzayo. Obani abakahle ukusebenzisa leli bhodlela? Umuntu osebenzayo, umuntu oyisebenzayo, umuntu onebhizinisi. Leli bhodlela ngizokutshela ukuthi uzokhuluma nalo kanjani, wenze kanjani uma usufisa leli bhodlela. Leli bhodlela alisona isithwalo kumuntu osuke lithatha, kodwa elikwazi ukukwenza. Baningi kakhulu abantu asebejabulile ngalo. Ungalithola nawe leli bhodlela. Uma ulitholile la ekhaya, liyakwazi ukuthi likusebenzele, likunikeze izinto. Ekwenzekalayo-ke ngaleli bhodlela sinalo la ekhaya, linama-level ahlukene kathathu. Ama-level akhona, khona lika-10,000, khona lika-20,000, khona lika-30,000. Why kube nama-level anjalo? Amandla alo nesikhathi salo alifanani kumuntu nakumuntu, kodwa-ke normally from our experience, osuke ethathe elika-10,000 akupheli u-4 months engabuyile esezothatha elika-30,000 noma elika-20,000 ngento elikwazi ukumenzela zona nengezinto elikwazi ukuzenza. Kodwa kubalulekile uma usuzofuna leli bhodlela, kumele uzimisele ngokuthi esokhuluma ngakho sivumelane ngakho ukuthi uzokwenza ngaleli bhodlela, ukwenze exactly ngaleyo ndlela. Uma wenze kanjalo akushaye eceleni. Ngisho ngabe kuthiwa uboshwe kanjani, ngisho ngabe kuthiwa izinto zakho zimile kanjani, likwazi ukwenza zonke izinto. Igama lalo leli bhodlela la ekhaya uvula impilo. So-ke nawe ungasithinta noma ungeza la ekhaya, sikhona kwa-Dr. Gumgum. Uma uzofuna leli bhodlela, uyawufika la ekhaya, ngicela u-2 days wakho, ngoba ngisuke ngifuna ukulicommunicate nawe leli bhodlela ukuthi likwazi ukukusebenzela. Emva kwalokho mase ulisebenzisa, kuyobe sekwenzeka lezi zinto oyifunayo esizobe sivumelene ngazo nawe nebhodlela. Alisebenzeli komunye umuntu uma uthatha leli bhodlela. Akuwona one size fits all. Likwazi ukuqondaniswa nalowo muntu osuke lithathile ngaleso sikhathi. So-ke uma kukhona okunye ofisa ukukwazi noma ofisa ukukwenza ngalo noma ukubambisana, uzosithola enambeni ethi 071 2 0966 noma uthi 071 2 999 999. Dr. Gumgum uzosizakala nawe. Ngiyabonga kakhulu.